South Africa siyabingelela kuplan khona ngendawo umuntu ozomphazela obingelelayo sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke singapha ke eThekwini lapho sizohlangana khona nodadewethu ke ngenkinga ke ukuthi usisi uyagula ke kunesimo semoya owamngena esesontweni ke ayasonta kulona noma khonza kulona usisi. Uzile ukuthi kathweni ngecala nizongilekelela sike sahlangana bezana ke nawo sisingaphambilini ke sashutha, but it turns out ukuthi ke ivideo yakhe yaba nenkinga. Samtshela ukuthi hayibo sisi wami kubantu bonke ngoba wayengashuthi yedwa kubantu ababekhona abanye sishutha nabo ngey'tori zababeze ngazo abamavideo ayevelile nje eclear, but kuyena udadewethu eyakhe yodwa ngiyaba nenkinga. Game 2 ke manje sinawo ke namhlanje sike sizwe futhi ukuthi sathi asisuke sisilapha sahlangane khona nawe ukube wedwa sike sizobhekana nawe sizwe ke mhlawumbe ukuthi ke angeke nemhlawumbe yaphinde futhi ke yenzeka ngendlela ke ivideo yakho la khona sihlelisa ngodaba lwakho ke nangokukhona namhlanje ke ake sizwe bese siyobona ukuthi ke izophuma ivideo yakhe noma kuzokwenzeka esenzeke ekuqaleni. Sawubona sisi. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama? Uthobeka kwaMncwa. Sesikubona kwesibili. Yebo. Yeah? Yebo. Sibonene nawe ngoJanuary wethu. Yebo. Hey. Kwenzakalani? Manje ngiyawuzwa lo moya. Ngiyawuzwa nje manje. Oh nakho. Ngiyawuzwa nje ukuthi awu. Izophuma khona. Gadile nje futhi. Izophuma khona le video futhi. Singagcina sigcinini sesilinyelwa amakhamera gcineni ngapha la. Usuthi uyawuzwa futhi lo moya nawe again. Uqaleni wawuzwa ngasitshela ngani khona ukuzwa eqaleni. Angizwanga lutho eqaleni. Angizwanga lutho eqaleni kodwa ngesikhathi sungisendele message ngebuza ukuthi uhambe kanjani yabo. Khona nabantu engibathola abazongisiza lapho ngitshela khona then ngabona nami ukuthi nabanye babona ukuthi shoot ubona wenza ukuthi ivideo ingalo ngoba phela angithi wangena nginyawo wangena kimi so yonke into yami uyayimosha nje usingaphumeleli. Awutshela abantu sisami kwenzakalani lapho ungaze bacanta abantu ukuthi kahle kahle ngesikhathi ngicabanga ukuthi ngangithukile ngaso isikhathi ngangithukile so angikwazanga ukuchaza kahle eqaleni. Chaza ke manje. Okay, into eyenze ukuthi ngangena insindisweni. Ngangithathekile so ngangena inkonzweni yensindiso. Ngijwayele ukulala abafundisi abasindisi ngangijwayele ukuyihamba inkonzo zakhona eThekwini. Bekuthiwa nenkonzo eThekwini noma eseMlazi. Njalo balanje abafundisi bakhona. Khona lo mfundisi wakhona engilalele thu. Ngingamusho. Namusho. Khona umfundisi engilalele. Ngaba mhlawumbe sihlanzana siyabo. Sicela amagama befundisi mhlawumbe noma amabandla athile ngiyabo phansi. Khona lo mfundisi angimlalele. So ngesikhathi ngimlalele ngangifaka ama-earphone ngoba ngilele kwasebusuku. So lo moya ke ngale nkathi bedlala lama declaration yakhona kusho leyo moya leyo engazi noma yakhanselisha noma yenziwa kanjani wangena lo moya. Wangena wakha nje wawumuntu. So ngaleso sikhathi nganganaka. Shuthi ke manje sengiya kula nkonzo esemalikazi ngase ngikhonza kuyona. Wasubuya ke lo moya ngoba shuthi angiwamukelanga ngale nkathi eqaleni. Wasungitshela ukuthi ngikubambile ngakutshela ukuthi ngokubamba. Kade ngangifuna. Kusukela 2019 mana sesami angifisa ukuthi uhambe kakhulu yabo. Yebo. Uthi umoya wangena phansi ngaphansi wangena nje ngaphansi enyaweni wakhile nje yabo ukhona nje emathanje nami ngiyakubuza ngoba ungikhombisa ukuthi uma ucisha ungacisha kanjani. Cishana Umucisha ngaphakathi emzini umuthutha. Ukungizwisa ukuthi mengithutha ngizothutha kanje. Kodwa futhi wena ngezingeke ngibayekile abanye kodwa wena ngezingeke. Ngifuna ukuqhuqa. Utshela wena uyayungitshela nje. Okay ngoba umuntu ngaphakathi indoda nje ikhuluma nje bangisho ukuthi ngize ngubone uyakwazi ukusuka umoya nguzwe uvela ukhuluma nami ungithujarishi like ungihlukumeza nje thosa ngizwe emahlebeni inhlamu zamanzi amabele ngaphakathi noma yini oyithandayo iseswini isesibelethweni inyawo ngiphathwe inyawo umhlane umgogodla noma yini usuku nosuku mina ngihlezi nje ngisicela salomoya hlezi ungihlukumeza ukusa nje mangabe kusile so ngibikela makushona ilanga ngiyabikela yona impilo engiphilayo and futhi uyathanda ukuthi ngidle ngoba usufuna ukufihla ukuthi like abofaka bese ngisacile mhlawumbe faka bengisacile noma mhlawumbe ngabe ngiyagula. Uyalana? Asho. Yebo awulani nami kodwa nje uyangenza noma yini nje into ezongihlukumeza nje.
ukuthi ngiyibone ukuthi hayi ngilutho shuthi phela ngazi ngisiqoqoqo nje noma sokuhlala wona lo moya ngaphakathi. Ngikubuza nalo ngoba njengoba nakho uqale washo vele wathi ne awuzange ukhulume wonke oqala nakho uhlangana nawo lapha enani. Yabo so the precede lapha ngithi. But now you are willing to talk everything, yabo. This one ngikubuza because nalapha ngathi ngikubuza lo. Yes, nama this one ngithi angiphinde ngikubuza. Awu ngilala into engenza yona nje. Ngenza noma yini uyithanda nje bawushila emzimbeni. Uyangicindezela uyangikinya. Yonke into ezongihlukumeza njengoba wangena nje ngoba phela wangena ngasi ngachaza ngithina amathanjeni ngaphakathi amathambo omuntu shuthi kahle wangena kanjalo wazofika ekhanda lami nasemqondweni ngoba yakwazi ukuyilawula ingqondo yami ukuthi ngikwazi ukubona cabanga ukuthi indlela engibona kanjalo ngiwuzwa futhi umoya wawo ukuthi ukuphila kimi ubusachaza ukuphila kumina ngaphakathi ngoba ninganyama izisho leyo mfana aphelele ona HS athi ma lo muntu okumina ngaphakathi ukhuluma uthi futhi uyakwazi ukungenza ukuthi ngikubone ngathi uyisipo phezulu like indoda nje esabekayo uyakwazi ukungithuthumelisa noma yini lento ayiphinda iminyaka neminyaka yaphinda into eyodwa nje ukuthi awuzwa wena ngifuna umvumo uthini angazi ngoba phela njengoba ngisho ngisikhathi ngiqala ngibamba kule nkonzo wawungenisa imizini yabantu ngangichazile ungishumayelisa. Cela ukuthi uze nabantu nje babenza ngifuna ukubuza ukuthi wangena kanjani kahle ngiyakubona lokwasenyaweni ngoba the last time ngithi wakhuluma indaba ukuthi wona nisesontweni yebo. Okay, and again ngicela futhi ukuphinde ngikuveze lokho ngiyazi abantu abaningi bazovela kuma comment ukuthi akashiwo ngani ithuleleni akuyona inhlangano noma iplatform yokuhamba kuzothuka abantu noma dicilela phansi izithunzi zabantu phansi ukuthi sibabiza lana ukuthi banjani ngithi yabo. But ke usisi nango khona nje wena mana singamfihlile nje uma ukuthi niyamazi noma njani ngithi yabo ngingakwazi ukuthi ni-engage mhlawumbe anitshele yena yokuthi ke umfundisi bani lo noma mhlawumbe esonto linilela ngithi yabo asivikele imfundisi asivikele sonto lithile lathi mhlawumbe ukuthi sifihle okuganga kwabo. But lezi zwathi asimnike usisi platform akwazi ukuthi ke uthi uzocela usizo ukuze sikwazi ukuthi kulaba ngathi bamsize bamkhiphe lo moya athi nawo. Yebo. Yilokho kakhulu thina sidila nakho ngithi yabo ngoba phela nami ngene enkonzweni ngangazi mina ngikhule eluthele hayi angikazi ngizwe into enje ngiqala ngami so vele nakucabanga ukuthi bangathatha ukuthi mhlawumbe ngiyayihlambalaza inkolo yakhona noma kanjani kanti mina sengihlumeza isikhathi side ngihlezi ngikhala mina. Okay, angithola uphumulo ukuthi ngiyibuze nami kwenkathi ukuthi lento yazingene kumina kwakwenze njani ukhona nomisi ukuthi wathi yakambamba lento le so shuthi umoya ukutholakala ngazi kanjani noma kunemoya noma kanje into enjani angazi nami ngize ngichaze. Una Facebook? Yebo na Facebook. Mention i-account yakho la ukuthi ubiza ngoba noma mhlawumbe ungayisho ngiyabuza. Yebo mention. Okay, ungazisho ukuthi ubiza bona Facebook uthobeka Mncwango. Okay, mhlawumbe ke ilapho ke eningadiscussana khona lapho ku Facebook wakho la ungakwazi khona mhlawumbe ukuthi ulimention igama lesonto mhlawumbe yes nani yabo. Kona kahle angithandi yabo ukuthi mhlawumbe ngilimention igama lesonto ngoba nginakho ukuthi yabo lento angikazi ngachaza ngithini angithandi kodwa into ikahle inhloso yami nami ukuthi ngithola usizo. Ngisho lokho ukuthi kunomuntu manje mhlawumbe naye osafisa ukuya esontweni noma mhlawumbe ufuna ukujoyina lelo sonto noma mhlawumbe umuntu osengaphakathi kulona but ongazi mhlawumbe ukuthi kanti kwenziwani lelo bandla lelo. Yilokho nothi ukuthi sijase ukuthi simention igama sengisho ukuthi kubantu abafuna ukubuza lokho yeke ngingakhuluma ngale even kuma inboxes ngala ngithi yabo but nothi ukuthi bafisa ukuthi thina bafuna ukuphushela thina but masona network ngiyabazi yabo abanye baba ngathi amakhanda abuya ngathi yabo khona bahle beqhama nenhlamba nje bathukana babonga ngisho into engekho but ngizama lokho ukuthi sivikele isithunzi sehlangana ethweleni nokuhlonipha thina nokwazi ukuthi ke imission nemandate yethu sikwazi ukuthi sisave ipurpose yethu ukuthi ukulekelela abantu kulezo zinto abasukeleza nazo kuthina. Yebo njengoba uzocela usize kusophethe sizophela but ngicela siphinde sibe la again ke kuleyo ukuthi wakungena kanjani lo moya. Okay, sasenkonzweni kuyimvuselelo kakade kushiwo esontweni twathi bani imvuselelo eviki lonke kukhona abafundisi abebekade besuke eGoli awuthi kwakulihlanu so nokwangomhlanu kwangumsombuluko uyaqala imvuselelo sakhonza ngicabanga ukuthi lo moya wangiqala kahle wangibamba kahle kuyisabatha ngesabatha ebusuku
then ngesonto sekuyinkonzo yokugcina wangitshela lo musa ukwade ngibambile ngesabatha esuku wangitshela umusa angihambe ngiyoxhola abafundisi khona into engizoyithatha ngoba nabo kade bengena imizi abantu beshumayela. So oqaleni kwawo ungishumayelisa-ke ngaqala kanjalo ngesikhathi ngena emizini yabantu kanti sekuqala kwawo ke kumhlupha. Ungena emizini yabantu ufike uthini? Utshela ngoJesu? Ufike uthini? Ngibuza lo ngoba nami sengathi sigade iminyango yethu. Ngoba khona abantu abahlupheka bengena abantu khona ividiyo engangayibona la ngithi yabo le video niyayazi abantu bayibona umkhulu ufika lapha nathi angazi ngize ngegama lika Jesu bese bakhona abangaphakathi abathi nasazi yabo besho inkosi yabo ugcine kuthiwa hayi lo yobhubhisa ngomlilo bekhothi hey hamba la yabo isuke yona into ehlekisa kodwa into ekhona senza ukuthi nathi basizogada ukuthi singagcini sifaka abantu emakhaya kanti beyozihlaba bambe bafafaza lo moya wabo ongasila ngithi yabo ngangishumayela nje impela ngoJesu futhi babengilalela abantu bengilalela nje bengena emakhaya babenginika ithuba abanye abangangeni khona nje uma bangahlala ngangena kwakwathe naye cha uyabona kodwa nje abanye babengilalela ngihamba naye umntwana wami lo mncane wayesamncane ngangimbeleza so ngicabanga mhlawumbe awukade uvela ungene kanjalo ngoba ngangimbeleza futhi ngenkonzweni so wasithola kanjalo lo moya yakhe ukuthi ungibambe ngoba uhlezi usho ukuthi kade vela ngikufuna sengize ngakuthola. Ithini manje nambele imizi abantu yona uma before ungena iyakhuluma nayakhuluma engakhuluma ngaso isikhathi uhambisa ungihlukumeza ngaso isikhathi yayizinja ngishumayile uhambisa ivangeli lika Jesu kuphela nje akuJesu kuphela usho angazi nami ngizothi ngibuza wena mina usho akukho okunye uhambisa akukho bosana akukho nami ngiyayiqanda nje okay waxhawula kubefundisa yebo ngafeka ngaxhawula and then after soxhawula emva kalokho kwasiwaqala ukuthi mina ngiphume ngishumayele and then nathi sokushumayela wasiwaqala kwambamba wasumhlupha usukhuluma ke usumthutsharisha nje kungenzake kusukela from 2019 wathatha ziphi inyathelo ngizamile bangazama ukukhuluma noma mfundisi esontweni bamfundisi wangikhulekela azama keziyoni bangikhulekela namanje ngiyazama ngiyaziludla ngiyathandaza into iyihleli nje ivele kuvele ijuba nje siphongweni kuba ngathi kubholeka imbobo mina livele lijuba lakhona angisazi mina sengihle ngenye ngikhathele angisazi ngicela nje usizo ongakwazi ukungisiza nje ukuthi kuthuthe lo moya nakwengane yami uthuthe ngoba uyangimosha empilweni and uphumula ngithuli ngisebenza kabuhlungu angiyazi nje impilo engiphilelayo kahle kahle angiyazi nje into engiphilelayo leli bandle bolihamba like phenda ibranchalo semalikazi isemalikazi kuphela semalikazi ngiyazile emalikazi mina abasindisiwe ngoba khona intombazane engitshela ukuthi nawo lo moya wakhuluma kuyona so mina ngazi kahle ukuthi kwenzakalani angazi ngoba yazathi le ntombazane sesikhonza nayo khona kuya nkonzo yathi angivume lo moya ngathi ngayivuma kanjani into engihlumeza kanje ngazi ngizwe mina into nje usho intombazane kusho yena lo sisi lo wathi angivume lo moya usevumile angazi wazwa ngitshela ukuthi lo moya umenzela ama favors wenzela lokho wona mase wenzela angazi umenzela ini ngisho angifuni ukukhuluma into eningi kodwa nje wangitshela kanjalo wathi ukhuluma into eningi manje uthe wenza ukukhuluma la yebo ngizokhuluma inkinga ngeke ngikwazi umusho usisi kodwa wathi ungalisho igama lakhe uthi izinto eziningi wathi usisi lo moya wenzelana ama favors mina ngimazi umoya njalo uthi uNkulunkulu umngani wakho nathi umzalwane khonza naye yebo angazi mina uNkulunkulu uthi wenzelana ama favors mina ngazi uNkulunkulu uyakhonzwa uyadunyiswa apha lo moya nothi uNkulunkulu umoya ngithi uyasho umoya sengiyasho ukuthi ngoba phela wakuthiwa nguvume wona wawuthi mina awungenile ukuthi ube uNkulunkulu wami shuthi the 12 phela nguvume uphile kumina mase uyangisebenza indlela ongisebenzisa ngayo yabona angiyena umuntu ogxile kakhulu mhlambe enyangeni nabathandazi mhlambe kakhulu ezithwele mhlambe ukuthi yabo but ke ngiye ngibuke la ku TikTok uma bevela mhlambe ngithi yabo
uma ngoba phela ngisona ibola ifoni yami uma ekhuluma into mhlambe ke ngibona ukuthi nesense ngiyalalela ngithi yabo kwabanye ke ngedlule abasuke bethuka abanye-ke ngithi yabo because bangisho against izinto enjengalezo kukhona laphana omunye umelaphi ngizothi umelaphi wendabuko noma futhi uyisangoma abambiza umbiza kayivuthwa ngisho ucansi isho le account yakhe lapha ku TikTok lo mfethu nje mostly ama-video akhe yabo angisawadluse ngilalele because into ayikhulumayo anganankinga nomsebenzi wakhe into ayikhulumayo isuke inesense uma uzoyihlala uyilalela but ke ngiyazi ukuthi sometimes noma uzobuka umuntu wazi i-character yakhe mhlawumbe ukujudge lokho uzogcina ungasakuzwa mhlawumbe into ayikhulumayo lo mfethu kukhona ivideo I think ngayiseva leya video ekhuluma ngemoya ekhona la echaza emkhathini ethi miningi imimoya yabo akazifihli ke naye washo ukuthi unayo into yakhe yokuphila ngithi yabo but akawanikeza amathwasa akhe but ke ngithi wayenza le nto mhlawumbe yazaba ngithi ama-episode ayi-3 or 4 echaza ngendaba yemoya ekhona la ngaphandle nasemkhathini ngithi yabo angisho ukuthi imlalele but uma uthanda mhlawumbe ukuhamba usesha ama-video akho uyoyizwa le echaza yemoya so ngiyakulokho kushoyo ukuthi nawe umoya ukuthi uzokwenzela ama-favors leyo mfethu uyichaza lento yemoya ubona ukuthi khona imoya ngempela ekwazi ukuthi icebisa abantu laba abasuke beyikholelwa kulowo moya lena abayisebenzisayo ibenze impilo yabo ngithi yabo ibe lento abafisa ukuthi ibe yona nawe-ke njengoba uthi umngani wakho uthi uyamenzela ama-favors favor lini ophela umngani wakho ungathi umngani wakho umzalwane wakho umzalwane nanokuthi into uyakhuleka nje into ayisuki ngeke bawethu kanti leti namandlana inhlobo nyamandla kodwa-ke ngiyaphinda futhi uthe wena awukhuluma ngeqala uma uzokhuluma manje khuluma silalele phela umngani wakho uthi ifavor yani bethile menzela noma awungekho ungambuza akachazanga ifavor kodwa wathi wona umenzela lokhu yena mase umenzela akazange achaze hawu umenzela ama-favors kodwa shuthi soshile bathi umenzela lokhu yini lokhu mhlawumbe phela kuzomsiza-ke shuthi akudingayo ngizosho kanjalo ngizolinganisa kanjalo ngoba namshuthi ngabe silimusa ngingambuzi kodwa nje umoya kanjalo wenzelana ama-favors iqiniso ngitshela lona yebo iqiniso ngoba noma wangitshela vele wathi uzongenza usingihle ngomese nemfoloko ngaqala ngadide ngazangabuza omunye umama siyakhuluma-ke manje ngoba phela into uma ngabe unenkinga yabo into ubuze nokumuntu omdala khona umuntu uzokwazi ukuthi akululeke ukuthi into ekanjeni into ekanjani so ngamtshela umama wathi mani uma nibuka mina la emafonini nenibukeni angizwa uma nibuka mina lapha emafonini neniboneni ngibona ubhuti mina ubhuti wasethuleleni yebo onesihluthu ngenetshebe ukuthi hayi mhlawumbe hayi inyoni leyo 17 nje cha niyiboneni shuzo ngisho kuphendula ronko sami cha ngiyabuza nje ngithi mhlawumbe yabo no yazi mina ngawazi ukubona uma ngitshela into ngayo kodwa le cha angisho wena ngisho ukuthi angifuni ukuxoxa past yami kakhulu ngithi yabo eyabe ngithi yabo yikho ngibuza ukuthi niyeniboneni mhlawumbe hayi kwabo kashembe le nto ilungelo lohlahluzi yabo niyeniboneni so ibonela ubhuti mina ngile iqiniso yebo nje iqiniso ngaba ngambuza umama ngathi mina lento ithi izokwenza ukuthi wathi umama hayi ngoba intombazana ngayitshela yathi asho ukuthi iqonda ukuthi izokucebisa noma izokuphumelelisa yini le esizokwenzela atithe ngazi ngizoba nomuzi wami nathi uthi awazi isho ukuthi into ngizoba nomuzi wami nje into engiyifisayo kodwa ngakunqaba lokho ngoba ngikwazi ukuphila impilo engabe umuntu ongabi normal mina awusazi ngani ukuthi awuzoba normal phela ngokuhlala wona ngeke awusazi ngani ukuthi awuzoba normal ngabona umngane akhe ayikho normal kazi umzalwane wakho ungathi umngane wakho umzalwane wakho ayikho normal unormal pho wena usibona ngathi awuzoba normal wena
Phela mina ngiyayibona futhi ngiyazizwa ngaphakathi ukuthi cha khona into ekhona. Umuntu mhlambe yena angathula angazi. Ukudla ngemfoloko, washela uzodla ngemfoloko kuphela. Mase nemfoloko yesho ukuthi nokuthi uzongicebisa wonke amaphupho amazofezeka, zoba nekusasa eliqhakazile, into enjalo. Nginqaba konke seliqhakazile. Yebo. Ufuna ukuphuphela kanje? No, ngiyabonga shem ngeke ngikwazi ukuthi into ehluka kanje mina. Samanye ngidlela iphuthu lami. Cha, ngiyabuza nje ukuthi walinqaba lonke. Yebo. Umngane wakho unjani impilo yakhe? Umzalwane wakho. Ingathi umzalwane wakho. Ngizange ngisahlala malazi. Wayenjani ngaso sikhathi? Waye right yena. Noma ngeke rich kodwa nje u right. Phila impilo yomuntu nje. Akukho kwisimanga engakubona. Cha, bayabuka nje bafethu. Usungenze ngihleka kanti cha yazi ngempela ngihleke vele ngoba Christmas ngihleke yabo. Phela Christmas manje bakithi. Ngihleke nkosiyami kodwa nje iqiniso. Ngempela. So nganqaba wonke ngcono ngidla iphuthu lami as long ngiphila ngomuntu kunokuthula angahlukunyezwa yilutho ekwento ezo nje. But ufuthi uyaludla manje kodwa ukuthola kuphi empilweni yakho? Akubhlungu ke lo. Noma ngathiwa hey kubhlungu. Ngaba ukho la katholeni ukube sozobe uyathula ngapha naye nento ngapha ngeke konke akwazi. Boyfriend wakho noma bengane yakho noma umyeni wakho ngokuthi nawe umyeni uthini? Uthina ngibekezelele Usukhokha umoya. Ungibekezelele kodwa nje nayo uyazama ukuthi ngithole usizo. Kodwa ke wazama indlela azama ngayo kodwa ke wagcina ngalunganga. Nawe sindisiwe? Cha. Ungathini umuntu osafuna ukuya esontweni? Wesifazane kakhulu ngoba amadoda lapha nje kakhulu lapho khona mina but ngazi ukuthi mina into eyangifikela nje ukuthi afuna ukuthi amadoda amanye indlela. Ungathini? Into engifikela but ukuthi ngoba mina ngikhulele ekhaya besikhonjela uthela. Into engifikela ukuthi kubalekile ukuthi indlela ofundiswe ngayo ofundiswe ngayo ekhaya indlela okhondiswe yona uhlale kuyona ungasuki kuyona. Wabuka manje impilo esingiphila iminyaka ehluka. Waphuma ebandleni lesekhaya. Ngaphumela uthela ngathathwa ezinye inkonzo namhlanje impilo engiphilayo. So indlela ofundiswe ngayo ekhaya ngathi ungahlala kuyona. Mhlawumbe ngenzeka ungagcina usuyisolo usukhala. Yazi mina ngakuphikisa kulokho kushona. Angazi indlela angibona ngayo mina nokuthi ke angazi ngizothini. Ngeke uzowazi ukubona phela ukuthi iziphi inkonzo ezinemoya iziphi enganayo imoya kulezi inkonzo ekhona. Nothi ukuthi ngakuphikisa bese but ngathi mhlambe ngingasho istatement esithe ukuhluka kulokho kushoyo. Yeah. Reason why is because isikhathi esiphila njengamanje imoya yobumnyama idominatile ikhona. Njengoba idominatile nje bonke labantu abahamba lezi ndlela zobumnyama nabo baphila impilo abayiphilayo right ke banemndeni bayashada balobola bazala izingane futhi yabo. Lezo ngane ke njengoba zikhulele encebeni angithi yabo. Nasemafutheni impilo ezibonayo. But ukuthi mase encane suke zingazi ukuthi zizalele ebumnyameni yabo. But ngokuhamba kwesikhathi zikhula nazo. Kuvuleka amehlo ibona ukuthi akubaba abantu yabo. Abane thukithi ukuthi babaphume emndeni yabo nendlela abakhuliswe ngayo baphume kona bahlele. So ngiyakulokho kusho ukuthi ke umuntu angaphumi ekhaya because bona bonke abantu abaphilisa izingane zabo nabayikhulisayo ngendlela right. Imoya yobumnyama ikhona lezo njengamanje. Ikhona. Mina nginomunye nomfethu ke nama garage ka petrol nanezitolo yabo. But enye ingane zakhe iyaphuma ekhaya. Iphathela ngaphandle. Futhi impilo uNkulunkulu uyikhumbule because impilo ke ngempela yabo uyabona ayisafani naqala. Yasuthwa ngapha ekhaya baba uhamba ngayimoto zamamiliyoni. Inemizi emkhulu ezindawo ehlala abantu abadizama ngelikaPondo. But iyaphuma because iyazi baba ukuthi yonke lengceba yakhile. Uyakhe umoya wobumnyama. Ngidabukela ingane nje leyo ohamba nayo ibelethe emhlanje. Kuwena omdala wahamba ke wayongena lapho ongene khona noma ungazi nawo. Njengoba ingane iyathinteka nayo.
yathi nje ukuthi bengikwazi ukuza naye ngoba uyafunda No. esikoleni. Ngicela usizo lami abathweni abangakwazi ukuthi bakulaphe bakukhiphe lento othi unayo wayithola esontweni oyizwayo. Ngiyacela ukuthi bekukhona abangakwazi ukungisiza ngicela ukuthi bangisize bandla sengifike iminyaka ngiphila kabuhlungu. Nomntwana wami aphelele angikwazi ukuvuma into enje angisoze futhi. Angikwazi ukuvuma emoyeni ehluku. Vele ukuthola kwami la ngazi nokuthi khona ekuthiwa imoya ke into enje. Ngiyacela nje ukuthi ongakwazi ukungisiza bandla ngicela ukuthi akwazi ukuthi axhumane nabakathuleni ngikwazi ukuthola usizo. Ngiyalidinga impela usizo. Ngiyalidinga usizo. Lokho ukudla nge-fork and knife. Cha, ngiyabonga ngicela ngiphuthu lami nje bangishilo nje. Ngicela ngidle lodwa ngi-right. Hayi no. Ngilungile angisho lutho. Angeke. Cha siyakubongela sisi. Yebo. Ukuthi wanqaba sikuthi ungena ke kuleyo nto wakuthiwa ngena kuyona. Angeke futhi nje. Bas. Sesizonivimba ke. Yona ezinja kufuna thathela izinja. Uma niyongena emagcekeni amaBhayibheli. Ukusontwa emasinagogweni. Salo singena emakhaya. Inelungelo lokuthi ngakushangisha ngikulimaze ngithi bezongihlasela ekhaya. uJesu wakho mawumuza noma uMahomed wakho noma uShembe wakho mawumuza noma lokho whatever sathanzima izwe wena phela lapho khona musu ufuna ukuyiletha kimi egcekeni ekhaya. Yabona nami nje ngeke ngihambe ngishumela imizi yabantu. Ngithi owami uNkulunkulu nami engimkhonzayo. Kumina inkungu nomndeni wami wayesusa kogogo bami nomkhulu bambona. Bazala obaba nakubona bazala inkungu ingasekho sekukhanyeni baze bazala thina namanje nathi sayibona indlela abashiya kuyona. But angeke ngitshele wena because nakuwena isikhathi siyofika sokuthi inkungu nawe ukundwa uma iyosuka emehlweni yakho nawe ukuthi uyibone indlela engibonayo. Nawe libandla ke nalo angithi yabo amanye amabandla. Nakhona futhi abantu bayokwambulela ukuthi nabo bafika isikhathi sokuthi bajoyine isikhathi sabo. But not ukuthi yini ngaye emajointini niyoshona emajointini. Niphazamisa idawa lapha siphuza abantu abakholwa ngempela nabantu abamaziyo uNkulunkulu idawa abantu abaphuza emajointini yini ningayibona wani ufuna ngabula thina emakhaya ngoba abantu abakholwayo yilabo abaphuza utshwala laba babiza ngedawa abantu labantu bayamazi uNkulunkulu ubabona ngisho kumbiwa ithuna makushoniwe obana basemathuneni obana bahanjela ukudla ngeindishi banganawo nanokunabo nina nikholwayo nina namasudeni namaqhokuseni noma nisuke nikhamisa ematendeni lapha ninguke ibhokisi lapha kwalo umuntu enikholwa naye akukho ngisho abantu abazana suka abanye bemba naye lapha thatha idawa lapha senze ikesi likaBhiya nebhodla lesiminofa ngithi yabo njengoba ngithi ukudla khona kupha kwendishini engaka uphaso konke lapha noma sebebuya emathuneni babeke emva kwendlu ngale umuntu abaqaba namanje jointini kusasa sebe munci ibhodla linye likaBhiya babhema ugwayi munye babhemisana ugwayi munye mabebhema insango babhemisana insango ukufuna uzwe igrease insango awuhambisa ibhodla leminye esothetha ngeke baliphuze libhekele ubone bangaphuzisana nawamyekana abantu abahlayela ukuhamba lulodwa luhambe kanje bephuza belunguza emlonyeni munye asule nje kuphela ludlule amadevu uyabona amadevu nokubha nihlela umunye ukhipha iduku ofinya phela amafinya ehlala amafinyile ehlala amafinyile David la yini efika kuqala ukuhambeni likatshwala nathi yabo umlomo namadevu utshwala ubufika kwena kuqala yini efika kuqala umlomo nendevu amadevu la uthi ngifinya ngawo ngithi ahlikihle umkhulu iduku lakhe afake la luzo ukuhamba phakamisa umkhulu ashaya ngithi yabo ibona abantu abazuNkulunkulu ke la bini ningayibona niyoshumeza bona ngeke bashumaza because bona bayamazi uNkulunkulu leni nithi niyamazi nina ngithi angishumayeli angilona ikholwa mina Angazi ngisho nokuthi ngiyamazi uNkulunkulu Nkosi yami yo. uyamazi phela nje usindisiyona Hayibo.
Akaze ngisho lonto mina. Cha, busene angisho angibhekisile kuwena. Ngibhekise kumakholwa mina ngithi yabo. Nkosi yami. Cha, phela ukuthi ubusindisiwe kanti bufika uthini emzini nomuntu mongena kona. Befike ngisindisiwe. Ukuthi usindiswe ubani? uJesu. Ilithe nabani uJesu? Ilithe nakabani? Maria. Totana kunkulu njalo. Mina angisho ukuthi ngibhekise kuwena. Don't take it yabo personal. Ngikhuluma mina ngokukholwa ukuthi yabona mina ngeNazaretha. Eyami lo nkolo. Ngeke ngifake kuwena. Angifuni futhi nami mawuza la kaThuleleni. Ungizela ngengqondo yokuthi yabo. Usuzofika ukuthi umntaka omkhulu umntana wonyazi. IkaThuleleni la. Yabo. Ngoba nezigebengu ngosana kubanjwa umfana inkunzi afana ngeqhaza la eThekwini ngithi yabo. Umfana ezela ukuthi phela nesibona ukuthi phela yikholwa nanti lisike nendlebe ngithi yabo mina ngangisikile indlebe mina ngithi yabo. Ikhona ividiyo nayibona lapha na TikTok yabo. Okay, angeni kakhulu khona ngizama lokho ukuthi angeke ngihambe nami ngifaka abantu yabo. Owami ushembe ngenkani njengoba kade ngisho ukuthi abazali bami nabo bambona nabazali babo bambona ngithi yabo. Nami laba ngishiye khona nezami ingane ngithi yabo ziyoyibona inkungu ngesikhathi sazi na kodwa funa ngiyegade ngendlela kuze kufike esikhathini sokuthi zithathe isinqumo sazo zona. Le nkolo kababa le nkolo kagogo nale nkolo kamkhulu ungabe siyayilandela enthina lapha ekhaya singabantwana noma mina ngiyayilandela kuyofika isinqumo sazo nazo lezo bese ikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Yes yebo. Yikho ngithi ungayithathi ngathi personal. Angihambi mina la ngiyakhona mina ngisiza wonke umuntu ngabe uvele eSayoni ungabe uvele ensindisweni ungabe uvela kephi ngabe uvela kufika abantu adathe bexa kweyigubhu la ukuthi abantu asikwazi ukunivezela bona la ngithi yabo. Yabo bezocela usizo iThuleleni imele wonke umuntu ayikhethi bala la muntu ayicwasi futhi umuntu ngalokho asuke ekhola khona imele lokho nje khona so ke nathi kufuneka sihambe ngemigudu nangemigomo ya iThuleleni ilokho nje bengizama ukusho nokuthi ukuthi bese ngithi uthe uNkulunkulu bengizama ukuchaza ukuthi abantu abaphuza awul prefer them ukuthi uNkulunkulu ibona abenze lokho kuthiwa kuseBhayibhelini siliphathayo ukuthi iBhayibheli kanje sembe silishaya ukufuna uvesi amakhola wazwana amakhola anenhlezi ezinkulu namakhola bana bakhuluma ngabathakathi kulungile dadewethu ngicela uphinde ucela usizo labantu bakaThuleleni. Ngiyacela abantu bakaThuleleni abalaleli abangakwazi ukungisiza ukuthi bangisize ukuthi kuthuthe lo moya osemzimbeni wami nakumntwana wami aphelele. Ngikhathele ukuphila ebuhlungu ungabe nakuphumula thula ngihlezi ngikhathazwe into engabonakali esemzimbeni wami. Ngiyacela bandla ungakwazi ukungisiza ngithola usizo. Ngiyabonga ngiyafisa ukuthi ke uNkulunkulu angenza amandla akhe. Yebo. Ukwazi ngempela ukuphulukiswa kulo moya osokuxakile. Abantu besifazane yibona baba ama-victims kakhulu ngale mimoya yobumnyama. Yes. Yibona baba ama-victims kakhulu. Yabona mina ke kushaya u3 kushaya u4 ngibhekile. Ngiphendula nama-inboxes enu because emini angikwazi yabo. But kune case nje kade ngidlela abafethu nabo bese behlohla amehlo ngizole emulini yabo. Ngiyazi lento yokuthi ngithi abantu befana bama-victims. Unodouble buhlungu ngakasisi. Ngilitholile ngalithola ebusuku bekungabuthula kodwa lwase singakhuluma naye kwashaya u3 ngaze ngathi nami ngeke vele ngime manje ngoba lento ayikhulumayo singaze nami iyangithusa manje ebusuku. Umuntu ukuthi ingane kenzeka ingane ifuna ukuzophuma la ingane mawukhulelwa. Le muntu esimame ubona ubuhlungu because ingane yakhe ibiphuma njengama-pieces. Ihlephuka wena kudonsa isandla ihlephuka. Useshonwe ingane 4 amawele. But ukushona kwawo
enye leyo yokugcina eyiphila yashonisa igcwele umoya ngazuthi imfene into enjani wabo sengazuthi imfene ingane kade ishone yabo iyona iyayiphilile eseshonile amanye yaphila leyathi ukuphila but yathi ngabe nayo isibambeke ishona before umncwabo yayisingathi ubuya imfene namehlo onke sekusele kudene ngaphakathi ngizamka kulento yokuthi abantu besimame yibona baba ama-victims bale moya yabantu abamnyama nizoyezwa nje ikhesi yakhona ngizama nje bengithi ngizama ukuvaza lokho but-ke egameni enhlangano ithuleleni-ke mina Mduduzo kaMkhona kanye neteam yonke siyanithanda sale kahle emakhaya